Sacela ukubabingelela bonke abazalwane egameni elihle mfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Sibonga isipho sokuphila ukuthi usihlengile kwaze kwalana. Namhlanje senza ingxenye yesibili kaDaniel chapter 6. Uma siqala sifunda ingxenye yesibili kaDaniel chapter 6 isifundo, sizoqala ukufunda lapha kuverse 16. Namhlanje sesifinyelele evesini lokugcina okunguverse 28. Ngisacela sikhuleke. Siyabonga mdala amazwe nomhlaba isipho sokuphila osiphe sona. Sifunda izwi lakho uNkulunkulu esikhathini samanje, sicela inhliziyo nengqondo zethu ususe konke okucinanisile ukuze sizokwazi ukulizwa. Ngoba siyazi ukuthi uma kungenelo nasalonda lona unembeza kwethu nokuphila kwethu konke nezimilo zethu zizohlanzeka. Ukho konke Nkosi sibe informed, abanye bethu bevuseleleke, sibe nokuqonda sonke ukuthi yini eyenzakalayo, sithini isiphetho sami ngamunye ngoba ngiphila lapha emhlabeni. Konke lokhu ngiyakucela, sicela umoya wakho oyingcwele ukuthi usitolikele, umoya wakho oyingcwele kube wona uzosiqondisa ngaso sonke isikhathi ngegama leJesu Kristu umfowethu. Amen. Phinde ngiyababingelela futhi abazalwane egameni elihle mfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje sithena senza uDaniel 6. UDaniel 6 senza ingxenye yesibili. Sizoqala kuverse 16 njengamanje ukufunda sithukuma nje la kuverse 18. Ukukhumbuzana nje sikhulume isihloko sesokhona besithi uDaniel usemphandweni wezingonyama. Sesiqhubeka naye upart 2. Uthi uDaniel 6 verse 16. Yayisiyaleza inkosi uDariyu, walethwa uDaniel, waphoswa emphandweni wezingonyama. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukhulula. 17. Kwase kulethwa itshe, labekwa emlonyeni womphando. Inkosi yalinamathelisisa ngendandatho yayo nangendandatho yezikhulu zayo, ukuze kungaguqulwa lutho maqondana noDaniel. Bese uverse 18 athi, inkosi uDarius yayisiya endlini yayo yobukhosi, yadlulisa ubusuku izila, izinkenenezo zokubethwa azilethwanga kuyo, nobuthongo bayibalekela. Amen. La sifunda uNkosi uDariyu njengamanje. Kuthiwa inkosi uDariyu yaletha icommand noma yabisiyaleza ukuthi akalethwe-ke uDaniel ngoba sisitholile ukuthi yayisisimncengele kakhulu ukuthi ekhululwe. Lesi sigwebo ezazithi yikhulu lezi ezinye simfanele engasitholi. Kodwa kwacaca ukuthi ukumncenga kwakhe nokuzama kwakhe ukumophula uDaniel kube sekuphenduka izeleze. Wabese uDariyu inkosi eyaleza ukuthi hayi akalethwe uDaniel. uDaniel walethwa-ke, wabesephoswa emphandini wezingonyama. Siyatholela lapha kuverse 16 ukuthi uDaniel usephoswa lapha emphandini wezingonyama. Iyasho inkosi ngoba vele kwakungeyona intando yayo ukumbulala uDaniel. Yayaleza ukuthi uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukhulula. Yabo. Kuthiwa la esifundeni kuyavela ukuthi kulamazwi enkosi uDariyu sithola iseed noma sithola imbewu yokukholwa eyayibonakala ukuthi ikhona laphana enkosini enhlizweni yenkosi uDariyu ngenxa kaNkulunkulu kaDaniel. Yabo, yayinayo inhliziyo yokukholwa yilo nkulunkulu kaDaniel noma yayingamkhonzi ukuthi hayi lo nkulunkulu kaDaniel uzokwazi ukumkhulula yena uDaniel. Yabo, so uDariyu lana wayezivumele ngokwakhe ukuthi uDaniel ukhonza uNkulunkulu wakhe continually. Shuthi awukho umkhawulo lapho uDaniel ayekotholakala khona
engasamkhonzi ngoba kuthiwa inkosi yakhuluma yathi uNkulunkulu wakho omkhonza njalo, yabo. So noDarius uyakuqaphela lokho uze uyakusho ukuthi uNkulunkulu wakho omkhonza njalo iyakukhombisa ukuthi uyakubona ukuthi uDaniel uNkulunkulu wakhe akahlukaniseki naye. Akukho zima, akukho bunzima kathi uzobonakala uDaniel lisejigozololo ikhefu engasamkhonzi. So ngakho-ke uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukhulula. Yabona ekushona kwakho lokhu uDarius esifundweni kuyaveza ukuthi wayekhombisa ukuthi uyamthemba nalo uNkulunkulu kaDaniel ukuthi unamandla okukhulula iy'nceku zakhe. Lokhu kuveza indlela uDaniel owayeyiphila ngayo impilo yakhe, ukuthi wayewumuntu othembekile ekukhonzeni uNkulunkulu wakhe nanoma wayesebhekene nethunzi lokufa, uyabo. So kuyavela kuze kuthiwe lapha esifundweni, what a witness this was to the idolatrous king, yabo. Ubufakazi obungaka, uyabona, bacace bathi bha enkosini yezizwe noma enkosini yayingakholwa. Lokhu kuyaveza ukuthi uDaniel wayephila impilo yeqiniso. Lokho engakwenzi nje ngokukhuluma noma ngomlomo, not just professed it, yabo. Ngoba umuntu engasho nje ngumntwana kaNkulunkulu. Okay, umntwana kaNkulunkulu. Kodwa uma sekuvezwa sekubuka izenzo ziphambane zingabonakalisi ukuthi lo muntu umntwana kaNkulunkulu, yabo. Hhayi, kuhle kodwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu, kodwa ekugcineni abantu bayafuna ukubona izizwe. Ifana nendaba yokuthi umuntu kuthiwa lo ingane yakwaZulu noma umntwana yasebukhosini, yabo. So once wathi ungasebukhosini, ngisakhuluma nje nge-earthly kingdom, ubukhosi basemhlabeni, abantu balindele i-behavior ehlukile ukuthi njengamanje ingane yasebukhosini lena ekhulumayo, yazi. Kulula nje ukuthi ungaziwa iy'ngane zabantukazana zenza noma yini, zilala noma ikuphi, yabo. Kuthethwa ukuthi vele uthathaphi umthetho, yabo. Yabona, izalo ubani mase kulandela umzali. Kodwa uma kuthiwa yasebukhosini, ngisho noyi-approach-ayo, ivoice yakhe ngisho ngasho ihlezi ilafu. Kodwa njengamanje ngoba u-approach umuntu wasebukhosini, lokho kulekelelwa ukuthi-ke i-behavior yalowo muntu iyamveza yini ukuthi yena ungowasebukhosini. Ngisakhuluma ngobukhosi basemhlabeni, yabo. Kodwa-ke lapha esifundeni kuyavela ukuthi uDaniel cha, iqiniso, impilo yakhe yayiyiqiniso. Wayengakusho nje lokho, ngisho nanempilo yakhe kwakucaca ukuthi lona indlalifa yombuso kaNkulunkulu. Sitholile la ukuthi uvesi 17, itshe inkosi yalinamathisela ngendandatho yayo nangendandatho yezikhulu zayo ukuze kungaguqulwa lutho maqondana noDaniel. Ngabe lokhu kuthi ukuthini? Kusho ukuthi uDariyo leli tshe, he sealed it, yabo. He sealed the stone ukuze angithi uDariyo leli tshe ukuze lizobekwa phezu komlomo womphando, waqale walisila, yabo, noma walinamathelisa ngendandatho. Kusho into engathi nje iyisifungo ngolimi lwamanje olujwayele, yabo. Le-sickness noma le ndandatho kungeyona nje eyakhe yedwa, kodwa kunana yabo onkulunkulu bakhe ney'khulu zakhe, angithi le ndandatho. Ukuze yini emi yalokhu? uDariyo wayekwenza lokhu ukuthi uDaniel kungabibikho enye indlela akabulawa ngayo noma akhishwe kulo mphando ngaphandle kokwazi noma kokugunyaza kwakhe uDariyo eyinkosi, yabo. Ngoba babengabona ukuthi awakafe emphandeni ey'ngonyama, bese bona futhi bamkhipha lapho, mhlawumbe bamfaka emlilweni noma bamnqume intama, ngithi, yabo. So leyo sealing, leyo ndandatho noma leyo signature uDariyo ayishaya phezu kwetshe, kwakuyilokho ukuthi-ke uDaniel isigwebo sakhe sithi uzophonswa emphandini wezingonyama. Akukho okunye okuzokwenziwa kuyena ngaphandle kwalokho, yabo. 2, akekho futhi umuntu ozokhipha uDaniel kulo mphando ngaphandle kokuthi mina ngazi noma ngigunyaze ngalokho.
Mase sekuyavela lapha ukuthi inkosi yayisiya endlini yayo verse 18 lo yangithi. Yabo. Kusho uDarius noma inkosi uDariyo ngalobo busuku he was not a happy man. Oh Nkosi yami, wayengajabule neze. Akadlanga nomusic awudlalwanga. Angithi abanye balala bethe shiqe ama-earphone ey'ndlebeni befuna ukulalela ngomusic omnandi. Angithi abanye ngama-red sebebadala. So uDariyo akadlanga, akadlalelwanga music, akalalanga. Khona isikhathi lapho uma uwumuntu ukubona ukuthi yazi i-presence yabantu njengamanje, excuse me, engathi ngidinga ukuthi ngibe ngedwa noma kube yimi noNkulunkulu wami. Yabo. Uthi usunoNkulunkulu wakho kuthi noma umbone nje okay right now ngesikhathi noNkulunkulu kodwa ukuthi-ke ngidlale umusic yabo-ke ubona ukuthi lo music njengamanje nawo engathi awuyenzi lento ofuna awufiki lapho kufuneka ufike khona. So noDarius inkosi waba nesimo esikanjalo. Lokho okuveza ukuthi i-interest kaDariyo noma kaDarius ngoDaniel yayi-genuine. Yabo. So khona izinto umntakathi uma ezenza zenza ukuthi ekhohlwe leyo situation kancane ukuthi konje ngibhekene nani. Kodwa uDarius bothola ukuthi ayikho into eyimduduza nokudla kumduduza. Angithi khona umuntu othi uma ecasukile noma ephatheke kabi noma ene-stress edla ukudla yabo. So indlela okwakungayo kaDariyo ngoDaniel ngisho nokudla kumduduzanga. Nomusic awungeke ukwazi ukumduduza. Nobuthongo bambalekela. Omunye umuntu ekethi ngizophunyuzwa ukulala kuyena akulalanga. Kushuthi singasho ukuthi kwasebheke ngamabili ngolimi lwethu. Njengamanje sacela ukufunda uverse 19 ngize ngime lapha noverse 23. Uthi kwathi isisondele ngiyaxolisa ngicela ukuqala kuverse 19. Verse 19 uthi-ke inkosi yavuka ekuseni kakhulu yashesha yaya emphandweni wezingonyama. Kwathi isisondele emphandweni kuDaniel yamemezwa ngezwi elikhalayo. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, Daniel, wena nceku kaNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo angakukhulula kuzo izingonyama na? Verse 21 athi uDaniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi. 22 uNkulunkulu uthumile ingolosi yakhe wavimba imilomo yezingonyama. Azingilimazanga ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala phambi kwakhe naphambi kwakho Nkosi angenzanga okubi. Bese verse 23 athi yayisijabula kakhulu inkosi yayaleza ukuba uDaniel akhushulwe emphandweni. uDaniel wayesekhushulwe emphandweni. Akufunyanangwa mcothu kuye ngokuba wayemethembile uNkulunkulu wakhe. Amen. Yebo. So siyathola ukuthi uDariyo inkosi wavuka ekuseni kakhulu. Yabo. Uvukelani? Uvukela ukuthi ilungelo lolu hambo noma le ndlela afuneka ayithathe ukuthi yena njengamanje uyasuka la endlini yakhe uya kuphi emphandweni wey'ngonyama. Yabo. So he was eager, wayelangazelele kakhulu ukubona ukuthi ngabe konke kuhamba kahle yini, akathumelanga, waziyela yena. Yabo. Ngezwi elililayo, izwi elaligcwele umunyu, izwi elalingakhombisi kuchazwa lutho mayelana ne-situation eyenzeka ngaleso sikhathi. Uyamemeza inkosi. Yabo. Uma ethi nceku kaNkulunkulu, wena nceku kaNkulunkulu ophilayo. Yabo. So uDariyo ubiza uDaniel, umbiza ngenceku kaNkulunkulu. Uyakuveza nokuthi emkhonza njalo. Useyabuza uDariyo ukuthi ingabe uNkulunkulu wakho ukwazile na ukukudeliva emphandweni wezingonyama. Amen. So igama elisho inceku kahle kahle lisho a servant is the one, yabo, yiloyo muntu owenza utho
njengokulaya kwenkosi yakhe. Ube lowo muntu-ke sephenduka inceku, yabo. So, amen. Inkosi ifike ikhulume bese wenza njengoba isho inkosi yakho. Bese uba yini? Bese lokho kwenza ukuthi ube yinceku yenkosi ngokwenza njalo. Yebo, ngoba uyalalela, uba inceku ngoba uyalalela. You don't question, you don't argue. Uyalalela ukukhuluma kwenkosi yakho. Lokhu uma umuntu-ke kuthiwa umuntu wenkosi ulapha emhlabeni wakhiwe ngothuli lomhlabathi yiba inceku kaNkulunkulu. Uma ufunda basePhilippi 2 verse 5 kuya ku-7, Philippians 2 verse 5 kuya ku-7, uma ufunda la mavesi ayakuvezela ukuthi uJesu Kristu uqobo yena weza ngesimo senceku khatheza lapha emhlabeni. Angithi siyakhumbula noma le vesi uma ngingayitholi umzalwane angayifundela yona ekhaya. UPhilippi 2 verse 5 kuya ku-verse 7. Yebo, ngicela nje sengiyifunda bese ngize ngafika. Verse 5 kuya ku-7 uPhilippi 2 uthi, mawubekini lowo mqondo wawukhona nakuKristu Jesu. 6 owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Bese uverse 7 ethi kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu. Amen. Yebo, inceku iyalalela, inceku ithobekile, inceku engqondweni yayo kubeke ukuthi mayenza ibe nokuthi lokho engikwenzayo kusho umaster noma kusho inkosi yami ukuthi angikwenze. Yabo. So uJesu Kristu ngoba kade sifunda lamavesi ukuthi ngathini? Wayengaziphathisi nje okwenceku phambi kwabantu, yabo. Kodwa ngisho nangaphambi kukaNkulunkulu ubaba uqobo wayeziphatha okwenceku. Amen. Ngicela ukwenza isibonelo la siney'ngane. Abantu besilisa bazothi bona siganiwe, yabo. Ingane yami emphakathini bayayitusa, yabo. Kuthiwa isibusiso lengane, yabo. Le ngane masiphethe kabi sehle ey'tobheni yasiphathisa, iyabingelela, iwusizo nje, yabo. uJesu kuthiwa phambi kwabantu wayenjalo. Kungenzeka-ke ingane yami ibe njalo phambi kwabantu, kodwa kumina uqobo angazi ngathini. Omunye umzali vele ethi ncimi. Ukunximfa kuyinhlamba, kodwa vele ethi ncimi ngoba le ngane i-impress abantu bangaphandle, kodwa abangaphakathi ayinandaba nabo. Ifana nokuthi le nto sihlela nobaba, umama ney'ngane zethu mhlampe nogogo nomkhulu. Uma sihleli sisodwa, umuntu wesifazane ehlala unyawo elitshinge laphana olunye elitshinge laphana, ngenhla uveze konke nje okungafuneki ukuthi kuvezeke. Angithi yabo. Uma isiphakela usidlisa thina emapletini eplastiki, amapletini aqhephukile amadala, ney'puni ey'gobile. Angithi yabo. Kodwa uma sekufika abantu bokuhamba, noma nje kungene nje isivakashi esisodwa, noma kungene ubaba omkhulu wasebandleni, useyaqala vele ey'qoqa umama, noma ngiy'qoqe mina, sengifaka isikhafu ngaphezulu, ehlale evala imilenze, yabona seqala sekuphuma izitsha ezintsha. Angithi yabo. So lona ukuhamba unesimo sokuthi ave kuphilwa kuleliya khaya ngenxa yamama wakhona. Abantu abakulowo muzi bona bakhuluma otherwise. So sitho ukuthi uKristu phambi kwabantu wayevela enjengenceku, wayethobekile, elalela emnene. Ake sizwe ukuthi uNkulunkulu yena-ke wakubo kwakhe uKristu uthini yena, njengoba yena-ke wayeyinhloko. Angithi uKristu ubonakala eyinceku la emhlabeni, uthi ukulingana noNkulunkulu akuyona into yokuphangwa, yabo. Uyalalela. Asibone ukuthi uKristu ngabe yena waye-pleased yini, ngoba thina uKristu sithi sibone ukuthi ubaba yena waye-pleased ngoba yena noma yena wayethathekile noma waye-interested kule nto uKristu owayenza la emhlabeni.
Ngoba nje kunjalo nasemabandleni, emabandleni khona abantu ababekiwe abasey'khundleni kwathiwa ziy'ngane lezi zicule y'shaya umuzic wasezulwini, zibekwe ey'khundleni ey'nkulu emakhaya. Kuthiwa zinjani? Ebandleni ze-right. Kuthi uma uphuma emphakathini, umphakathi uyabonga nje. Umphakathi uyabonga nje futhi awufuni ngisho nalelo bandla ngoba lezi y'ngane umphakathi uxabana nazo emashibhini, kubangwa utshwala, kubangwa iy'ntombi nazo. Kodwa emabandleni zithathiwe zabekwa endaweni ephakeme. So siyashona uKristu ukuthi phakathi kwabantu-ke yena emhlabeni, he was in a form of a servant. Angicela sibuke ubaba ngoba kufuneka ibhalanse lento le. Umuntu engabi muhle ekhaya ebe mubi emphakathini, futhi umuntu engabi mubi emphakathini ebe muhle ekhaya ngoba lento iyaqhatha ukuthi kuthiwa hey sizoya ingane emaspanibani uma vele ephiwe kuqala, kanti le ngane ihloniphe ekhaya, le ngane uma usuya ngaphandle emphakathini iyadelela, ihloniphi, into yokushawa nje uma uyingane encane. Angithi yabo ngoba kuba bayitshela izwe ayilizwe futhi kufunakala uswazi-ke lapho. Ake sithole ukuthi ubaba wayenokuthini ngoJesu Kristu uqobo. John 8:29. NgokaJohn 8:29 sicela ukuyifunda le verse. Ngoba besifisa ukuthi kuvele ukuthi inceku ikanjani. Ngizofunda amavesi amabili nje kuJohn. UJohn 8:29 uthi excuse me. Ongithumileyo unami, kangishiyanga ngedwa, ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Amen. uJesu Kristu uyaqinisa, uthunywe ekhaya, uthunywe ubaba uJesu. Usetheni njengamanje la, uthi ongithumileyo unami, akangishiyanga ngedwa, ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Amen. Kunjalo. Ngicela ukufunda u-12:49 kuya ku-50 ngokukaJohane. 12:49 kuya ku-50 manje. Bese siqhubeka nesifundo. 49 kuya ku-50, uthi verse 49. Ngokuba mina angikhulumanga wokwami, uJesu uyakhuluma la. Uthi ngokuba mina ngikhulumanga wokwami, kodwa ubaba ongithumileyo nguye onginika umyalo wokuba ngiza kuthini, ngikhulumeni. Amen. Uverse 49 loyo. Bese uverse 50 ethi ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade. Ngakho-ke lokho engikukhulumayo ngikukhuluma njengalokho ubaba angitshele khona. Amen. Nasi isifundo semvuselelo. uJesu Kristu akazenza ukuthanda kwakhe emhlabeni eyiphethe. Uma uyinceka uzokuhamba ngemizwa yakho, ngemicabango yakho, nanokuthi ufila kanjani. Uma uyinceka uzokwenza okufunwa umaster wakho. Ngisho kungathiwa uyakubona ukuthi kuhambisana nengqondo yakho noma akuhambisani nayo. That is why umpostoli Paul athi ngiyayituba inyama, yabo, ngoba inyama khona lokho ekufunayo, lokho engikuthandayo ikhona engingakwenzi, yabo. Ngoba inyama ikhambe ikufunisa nje izinto nje ey'phambene nje engingafuni omaster wakho. Umaster wakho noma inkosi yakho ayifuni ukuthi mntwana osemusha ulala ungashadile, kodwa inyama yakho ithi lala ungashadile. Shuthi uma uyinceku enkosi yakho, uzolalela inkosi yakho, ulwe nawe uqobo, ulwe nenyama yakho lena ehahela iy'nto zamacansi okungesizona zakho ngoba ushadile. Angithi yabo, so uzolwa nenyama yakho efuna ukuthi udle lonke uhlobo lokudla uNkulunkulu akunqabileyo ngoba wona uthi kumnandi. Ngalokho wenzani? Ulwa nenyama yakho. Yazi kwenzeka isimanga, abantu abaningi bayakwazi ukulwa nabanye abantu. Uma ngase ngiphume nje la ngiphume nje mhlawumbe ngiphoxe nje abantu ababili, bengangishaya ngize ngenabi, yabo, mhlawumbe futhi ngize khulunye okunye nje, yabo. Kodwa uNkulunkulu into akayiveza ukuthi impi enkulu, mina ngisidlakela ngimude ngingaka, kodwa khona nje ubona ukuthi nje ngangiphushe nje, hey, ngiyothi qilikithe lapha, kungabe indaba zalutho. Kodwa uNkulunkulu uthi impi enkulu umuntu akayilwaya akayinqoba, uma kulwela impi kuthiwa cha impela unqobile nje ezulwini, ukuthi ulwe nawe.
ngoba vele abanye abantu uzobahlula. Lwana nawe uqobo ulwe nemizwa yakho lena othi uma usucasukile bese sengathi abantu ngabathuka noma ubashaya. Lwana nalokho ngoba uNkulunkulu lokho angakufuni. Angithi yabo la bantu ufuna ukubashaya uNkulunkulu yabathanda. Lwana nethempa yakho, lwana nokuhaha kwakho, lwana nokudakwa kwakho, ulwe nobufebe bakho. Yabo ulwe nokungalaleli kwakho uye kukulwa nabantu. Uthi uNkulunkulu uma uke wanqoba leyo impi yamina ukuthi ama-inclinations nama-passions wami, i-will, intando yami, ngilwe nami. Kushiwo iyona impi enkulu-ke leyo esimele ukuthi singabazalwane siyinqobe. Ukunikezana nje amanye amavesi, yebo sifundela kwasePhilip 2:5, yabo uKristu uyisibonelo sethu ukuthi as uwumntwana kaNkulunkulu akufanele ubone ngazuthi umkhulu kunabanye abantu, yabo. Mawubekini lo mqondo wawukhona naKristu, Philip 2:5 mangingaphosisi. Philip 2:5 uthi u5 wakhona, mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu, yabo. Kanti uvesi 3 walapha nokuthi uPhilip 2, ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Amen. Uma usho uyazazi ukuthi umkhulu, shayeni sengathi abanye bakhulu kunani, ngoba noJesu Kristu wathi indlalifa yombuso isiliva negolide lithi tata kuyena, kodwa wathobeka kangangokuthi nowayempofu ongenalutho wayekwazi ukufinyelela kuyena. Uma bethi baminyanisa wayekwazi ungcono uzodonsa umphathi wengubo yakhe. Njengamanje sinabantu abanjengathi esazi ukuthi baphethe iy'mali zethu, ukuthi mhlawumpe ukuze ngingeze ukulamba kufuna ngiyengqongqoze kumnyango othile, kodwa kufinyeleleka kanzima kuloyo muntu ngoba unama-bodyguard left, right and center. Ukuze kuzo-approve kufuneka kuye bani secretary ntoni PA kuze kufike kuyena. Angithi yabo. So uJesu Kristu wathe nakho konke lekho i-protection ngeyakhe namasilva namagolide, kodwa wayethobeka kangangokuthi ngisho ney'mpumputhe ezazingaboni zayekwazi ukuthi uma zikhuluma naye responde. Nabanobulephele abanezifokwazi ukuthi ngoba benalesi sifo usithole through i-disobedient bengalaleli, kodwa babekwazi ukuthi uma bekhuluma naye responde. Kwakungekho ama-bodyguard, kwakungekho lutho ngoba wayethobekile. Elinye ivesi nje ngicela ukuthi siphane lona ekhaya. uKristu esikuthoyayo uyisibonelo sethu. Ngicela ukufunda nje ivesi yokugcina njengamanje, abanye ngisizonipha nje bazona ekhaya. uPetro wokuqala 2:21 uthi uPetro wokuqala 2:21, ngokuba nabizelwa khona lokho, ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu, enishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. Amen. So ukuthobeka, uma uthobekile awenzi into entsha, yabo. Awenzi into, leyo nto ayifiki nawe mzalwane, ayifiki nami. Kahle kahle lento yena siyibone kahle ngoKristu ethobekile, yabo. So ukuthobeka it's a must ukuthi sonke isihlahla noma lonke igatsha umuntu nomuntu ozibiza ngokuthi uMkristu kufanele ayikhiphe le fruit noma sikhiphe lesi sithelo sokuthobeka. Umuntu othobekile u-approachwa noma ubani, yabo. Umuntu othobekile ngisho noma ehamba nje uthi uyashesha kodwa uyambona ukuthi uthobekile, ngingabuza kuyena indlela eya ekuthini. Khona umuntu othi ubone noma uthi lo muntu lento engiyifuna usizo lwayo unalo, kodwa ngenxa yakhe uma ubuka yena angathini, akungivumeli ukuthi ngingahamba ngiyobuza kuyena ngoba uphakeme, yabo. Ngizozibukisa ngabantu, uzongiphoxa, kuzoba nje umuntu abuke ukhona unolwazi ngenxa yokuthi uphakeme. Christ was not like that. uJesu wayengesinjalo. Ngicela ukuthi ekhaya nisifundele uvesi Matewu 6:24, amaRoma 6:16. Ayaqhubeka lana ukuveza ukuthi lokhu uqonda ukuveza ukuthi uKristu wayenjani emhlabeni, izulu lalimbona kanjani, yabo. So sikuthathela konke lokhu ngenxa yokuthi sithole uDairus ebiza uDaniel ngenceku kaNkulunkulu emkhonza njalo. Akambizanga uNkulunkulu, ambiza ngenceku kaNkulunkulu emkhonza njalo.
Yabo. Ngakho-ke kuzofoneka thina isifundo sesiveza ukuthi kuzofoneka thina sithathe intando yethu siyinikele kwintando kaBaba osezulwini. Bese kuthi yena uBaba osezulwini ngamandla akhe njengoba uKristu enza esemhlabeni nathi senze njalo. Ngoba yini asikwazi ukukhonza amakhosi amabili. Lento nje uNkulunkulu ahlale esivezela ukuthi asikwazi ukukhonza amakhosi amabili. Kwathi ngifunde uMateyu, ningabe nisawufunda ekhaya ngizonifundela. Isawathi vele Mateyu 6 verse 24. Uthi 6 verse 24. Mateyu 6 verse 24. Akakho ongakhonza amakhosi amabili, ngokuba uyakuzonda enye athande enye, noma abambelele kwenye adedele kwenye. Ningekhonze uNkulunkulu noMamona. Amen. Awukwazi ukukhonza amakhosi awu-2. Khona uzomthanda kakhulu ukunomunye. Angithi yabo. Kuze kuvele ukuthi ngiyakhonza uNkulunkulu noMamona. Uma uthanda nje kakhulu imali iwuNkulunkulu ngakho nezinto zakho, it is impossible ukuthi uzokhonza uNkulunkulu ngokwethemba. Kodwa futhi kungenza ukuthi ukhonze uNkulunkulu wakho ngokwethembeka bese yena ngokulunga kwakhe ayakupha futhi imali. Yabo. Kodwa noma sekunikile imali, le mali ingathathi indawo yakhe uNkulunkulu. Yabo. So uDaniel wakuveza empilweni yakhe ukuthi njalo njalo yena ukhonza uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba. Yabo. Kangangokuthi nabo abaseduze kwakhe babekunothisa babekubona lokho. Umbuzo ukuthi ngabe ngingasho okufanayo yini ngami nawe. Yabo. Ngoba abanye bethu kuvela ngey'nsuku zokukhonza sengithi mina ngumntwana kaNkulunkulu kodwa umphakathi engihlala nawo udideke nje ngoba iy'nkinga zabo ziyafana ney'nkinga zami. Yabo. Onoxhaka abacushwa bona kubona nami ngitholakala sengiyephakathi kubona khalakatha. Khona bafethu ngale nje ukuthini khona izifo zaseGibhithe bekufuneka ngaba zitholakali kubantwana bakaNkulunkulu. Ezingathi uma zitholakali kufuneka kube ukuthi cha impela isitha besihlasele. Yabo. Kwenzakale kanjani? Yabo. Kwenzakale kanjani ukuthi umntwana kaNkulunkulu ongakaze eshade ozalelwe ekukholweni othane ukukhula watshelwa iy'bhalo kodwa setholakale nezifo zocansi. Kwenzakale kanjani? Bese iyaphuma isizathu kuthiwa no warishwa. Angithi yabona into ezibuhlungu ziyenzakala noma no akuqondakala amakhathi athile. Yabo. So ngoba uNkulunkulu uma sekuthiwa hhayi wa-violate umthetho kaNkulunkulu watholakala nama-STIs, uNkulunkulu-ke still uzomamukela. Angithi yabo. Kodwa sekuwama-consequences-ke lapho. Nami senginakho ukuthi kodwa Nkosi yami lezi zifo ezinjena ezaseGibhithe ngizithole through disobedient. Kodwa siyabonga ukuthi uNkulunkulu akanakho ukuthi yena khona abantu angengeze abamukele. Ngiqonda ukuveza ukuthi izinto zaseGibhithe uyabo khona izinto zaseGibhithe khona bengafunakala itholakale kubantwana kaNkulunkulu. Namanje isikhathi esiphila kusona sidinga ukuthi sikhule kakhulu ngoba izinto seziyalunjwa. Uyabo. Lento esho ukuthi ingakufanele kuphatha kodwa ngenxa yama-evil forces ama-evil spirit ukuthi umuntu ebe nento bengafanele ngempela engabe unayo. Uyabo. Kodwa-ke uNkulunkulu simkhonza njalo siyakhuleka. Umuntu futhi umuntu uma esegula akungasho ukuthi kwenzakale kanjani. Angithi yabo. Kodwa futhi uma esegula isizathu esazi ukuthi yini ushawe yini unalo ilungelo lokuxwayisa abanye ukuze abanye bengashayi ukuthi cha ngangitsheliwe kwenzeka nje ningenzi. Yabo. Amen. Sebengahleka uma bethanda ukuhleka kodwa kusala ukuthi uNkulunkulu akahleki. uNkulunkulu is willing to help. Akasizakali nge-suffering yomunye umuntu. Kuthiwa emva kwalokho inkosi yagcwala injabulo laphana kuDaniel 6. Angithi siyakhumbula? Sifunda uDaniel 6 laphana. Kuthiwa-ke uthi mana njalo inkosi kuthiwa yayisijabula kakhulu inkosi verse 23 laphayana. Yabo. Isijabula kakhulu yayeleza ukuba uDaniel akhushule emphandweni. Kuthiwa inkosi yajabula ibona ukuthi uDaniel uyaphila. Wabe seyala uDarius inkosi laphana ukuthi akakhishwe emphandweni wey'ngonyama ngokuba umthetho ulaleliwe. Yabo. uDaniel uphosiwe emphandweni kodwa akukho lutho lalibhaliwe ukuthi emthethweni akukho okwakubhaliwe ukuthi ngoba ephoswe emphandweni engabe sakhishwa.
Eyi Nkosi, sibuka amandla omthetho. Yeyi, uma ukhuluma noma wenza into kufanele kube nokuqonda. Kwakubhalwe ukuthi laphana noma ubani otholakala ekhula komunye uNkulunkulu uyophoswa emphondweni wey'ngonyama. Wawungekho umthetho wokuthi uma esephosiwe laphana emphondweni wey'ngonyama engabe esakhishwa. Amen. So uma inkosi isiza ukuthi uyaphila yayaleza yathi akakhishwe ngoba vele wawungekho umthetho omelele nalokho ukuba akhishwe. Yebo. Amen. Hey, akutshela izulu liyasebenza ngenye indlela. Yabo. So esephumile uDaniel kwatholakala ukuthi nje akanamcuthu, akukho kulimala kuyena. uNkulunkulu umvikelile ngoba yena wayekholwa futhi enethemba kuye lo Nkulunkulu odalile amazulu nomhlaba. Mayelana naleli themba likaDaniel akasukelwa nje ngoba esethola laphana kumaHebheru 11 verse 33. AmaHebheru 11 verse 33 khona ivesi engifuna ukuyifunda laphana. Ethi abathi ngokukholwa banqoba imibuso, basebenza ukulunga, bazuza izithembiso, bavimba imilomo yezingonyama. Amen. Okay. Amen. Yaqhuma izindebe ezindaba. Cela ukufunda uDaniel 6 verse 24 njengamanje. Bengifisa ukuthi nje isifundo sethu singabe side. Daniel 6 uverse 24. Uverse 24 athi yena-ke inkosi yayisiyaleza. Inkosi uDarius le. Yayisiyaleza. Alethwa lawo madoda ayemangalele uDaniel. Aphonswa emphandweni wezingonyama wona nabantwana bawo nawomkawo. Izingonyama zatheleka phezu kwabo. Zachoboza amathambo abo bengakafinyeleli phansi emphandweni. Amen. Hey. Khona ivesi lapha ngicela uyifunde Izaga 11 verse 8. Iyangithathekisa le ncwadi Izaga 11 verse 20 Izaga 11 verse 8 ya. Ithi olungileyo uyakhululwa osizini, kepha omubi ungena esikhundleni sakhe. Amen. Siyabona-ke njengamanje bebethi bathatha olungileyo bomfaka osizini. uNkulunkulu wathi cha, uzokhululeka-ke lokhu kuzongena nina la bawethu. Ayosiyibheka indaba yokusetha up umuntu ngoba njengamanje umhlaba esiphila kuwona engathi usukhamisele igazi ukuthi usudla igazi nje. Kwisomiso njengamanje komile silinde imvula kodwa wona awunoni. Amagazi nje, amagazi. Igazi lichithwa abanye abantu ngoba sikaze sizothiwa umhlaba uthi uvele wasuka wabulala umuntu. Yabo. Kwafezakala evesi-ke ezageni. Izaga 11 verse 8 olungileyo uyakhululwa osizini, kepha omubi ungena esikhundleni sakhe. Wakhulula uDaniel. Laba bangena esikhundleni sakhe uDaniel. Yabo. Ngoba bona ngoba ungathini iy'nhliziyo zabo zayilandela ukuthi zona zifisane. Bawethu inhliziyo akufuneka uyabona bathiwa follow your heart. Ungalingwa la isinqumo esinjalo. Follow your heart. Follow your heart. Hayi ngeke. Umuntu uma esethi bengikhulunyiswa inhliziyo bese ngenziswa inhliziyo yombuka ukuthi wenzele umuntu bekhulunyiswa inhliziyo. Sekufuneka exolise njengamanje. Wenza ama-mistakes amaningi ulandela inhliziyo. Kufuneka uxolise. Noma mhlawumbe uyamosha. Uze uthathe izinto ongeke uze ukwazi ukuyikhokha. Yabona nje umuntu ombulala umuntu. Lo muntu he is taking away into only God can give, which is life. uNkulunkulu kuphela onikeza nokuphila. Umphuca umuntu into engathi noma sekuthiwa uyakhala ongeke uze ukwazi ukumbuyisela noma ukuyikhokhela. Mase sekuthiwa ubuwenziwa inhliziyo. Yabo. So wonke-ke la madoda siyatsho ukuthi hhayi babenza izinto ngokuthanda kwabo. Yabo. Ngala sifunde incwadi yaHezekiel 11 verse 21. Ezekiel 11 verse 21. Ezekiel 11 verse 21 uthi kepha labo abanhliziyo zabo zilandela izinhliziyo zokuzondekayo kwabo nezinengiso zabo, ngiyakwehlisela phezu kwabo amakhanda abo indlela yabo, isho iNkosi uJehova.
Amen. So lana bonke abamangaleli baDanyeli siyathola ukuthi baphoswa emphandweni wey'ngonyama. Amathambo abo wephuka kwaba ubufohlofohlo. Bengabakafiki ngisho nanokufika laphana phansi benqawa zingonyama. Yabo. Ababezama ukwenza kuDanyeli olungileyo kwabuyela emuva. Kwenziwa phezu kwawo amakhanda abo ngabo nabafazi babo ney'ngane zabo. Yabo. uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba wamela inceku yakhe uDanyeli wamphindiselela kubamangaleli bakhe. Amen. Yabona lo moya we-revenge nempindiselo sengathi singawucela uNkulunkulu ukuthi usuke kuthina ngoba kungase kwenzeke ngithi ngiyayiphindiselela noma ngiyayiphendulela noma ngiyenzani ngone. Kodwa uNkulunkulu yakhe indlela akoni. Uyabo. Ngingona ngisho ngithi angizokhuluma ukuthi ngizombuka nje. Kodwa uthi uma sengimbukele iliso lami ey'bonela ukuthi yazi yangidelela nangumuntu wesifazane. Libe nokusoleka. Ethi mina ngizokhuluma nje. Ngenze ngithiwe ngizokhuluma. Wona lawo mazwi ungakhiphanga nhlamba kodwa kuzwakala ukuthi ebegcwele indelelo yodwa ngoba uyazilwela. Akumele sizilwele. Siyasho uNkulunkulu nje engasisiza kulokho ngoba kwenzakala izinto ezibuhlungu oyokubona ngathi sekudingakala i-effort yakho kanti cha. Reporta kuNkulunkulu uthena uJesu uthena konke engikwenzayo kushiwo inkosi yami kushiwo ubaba. Nengikukhulumayo angikukhulumi ngokwami ngikukhuluma ngoba uNkulunkulu yena ofuna ngikukhulume. Manje-ke thina umhlaba osiphila nje abantu bakuphathe kangakanani kodwa uNkulunkulu akafuni ukuthi ubathuke. Yabo. So ungabathuki. Kuningi-ke. uNkulunkulu akafuni ukuthi ubashaye. Ungabashayi. uNkulunkulu akafuni ukuthi ubazonde. Ungabazondi. Yazi ngicela ukufunda njengamanje uDaniel 25, uDaniel 6 verse 25 kuya ku-28. Amen. Hawu Nkosi yami sizoyiqeda. Sawaqeda amavesi ethu. Kodwa angingasho ukuthi sawaqeda ngingakafiki uverse 28. Ngicela ukufunda Daniel 6 verse 25 kuya ku-28. Uthi excuse me. Ngixolisa kakhulu. Uverse 25 kuDaniel 6 uthi uDariyu inkosi wayeselobela bonke abantu nezizwe nezilimi ezikhona emhlabeni wonke ukuthi ukuthula makwande kunina. 26 Ngenza isiyalezo sokuba ekubuseni konke kombuso wami abantu bathuthumele besabe phambi kukaNkulunkulu kaDanyeli ngoba unguNkulunkulu ophilayo. Umi kuze kube phakade nombuso wakhe yiwo ongaye ukuchithwa nokubusa kwakhe kuyakuma kuze kube sekupheleni. 27 Uyakhulula ophule, uyenza izibonakaliso nezimangaliso ezulwini nasemhlabeni. Yena omkhululile uDanyeli emandleni ezingonyama. Bese uverse 28 oyivesi lokugcina athi uDanyeli wayeseqhubeka ngesineke ekubuseni kukaDariyu nasekubuseni kukaKoresi umPheresiya. Amen. uDariyu la siyamthola ukuthi hayi uyazishola ngokwakhe uyavuma ubukhulu bukaNkulunkulu kaDanyeli njengoba sitholile nje emavesini ukuthi uDariyu uzishola yena ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Yindaba ngoba uyazi yabona ngoba kuthiwa uNkulunkulu kaDanyeli uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba uNkulunkulu ophilayo. Why? Ingoba labo bonye uNkulunkulu uNkulunkulu abafile. Abaphili, there is no life. In order to have life, there must be a spirit. Yabo, umoya kaNkulunkulu. Yabo. Umoya kaNkulunkulu ngeke uzilinganise noNkulunkulu nje ngathi uwumuntu. Uma umuntu njengamanje ebizwa kuthiwa uNkulunkulu, akayena uNkulunkulu ophila ngoba khona isikhathi lapha khona wayenga-exist khona engaphili. Wazalwa, uyaphila. Kuzoba khona isikhathi lapha anga-exist khona lo muntu ombiza ngokuthi uNkulunkulu wakho ngoba uzobe sefile. Angithi yabo. So uNkulunkulu kaDanyeli, he is a living God because all others therefore are dead. Bafile. Yabo. Kuthiwa lo uNkulunkulu kaDanyeli uyena ungathini omile. Kuze kube phakade. Yabo. Ngoba yini? Ngoba abanye uNkulunkulu bangaguquka. Yena lo uNkulunkulu umile kuze kube phakade. Lo uNkulunkulu njengamanje omkhonzayo umuntu
kungenzeka ukuthi useyi-teenage, kwake khona isikhathi lapha yi-teenage, useguqukile-ke njengamanje usekwi-adolescent, angithi yabo, noma usesebukhehleni, kodwa uyaguquguquka. uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba akaguquki, angithi yabo, waye-correct lona ecabanga kanjena. uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba akaguquki, izwi lakhe alidinge ama-corrections. Yabo leli Bhayibheli ngoba linjena nje le ncwadi le ayidinge ama-corrections. Lona omunye uNkulunkulu angacorrect. Uma uNkulunkulu obaziweyo, obaziwayo, umkhonza kuyena nesithixo thizeni, uyaguquka ngoba njengamanje kuseyisihlahla esisachelelwayo. Eminyakeni emibili mhlawumpe noma emithathu ezayo kuyobe sekuwukhuni oselingabazi bese kuphuma uNkulunkulu walabo abakhonza iy'thixo. Ngakho abanye uNkulunkulu banjani bayaguquka. Umbuso wakhe uthini uDarius uthi bona ngekuthi akukho muntu ongachitha lo mbuso wakhe. Umbuso wakhe ome kuze kube ngunaphakade. Yini ndaba? Ngoba eminye imibuso uyazi ukuthi they must come to an end. All others must come to an end. Then eminye imibuso izophela. Yabo. Yokubaza abantu bethi kuyophela siyofana. Lawo magama kuba ngathi awomona. Uthi hey, usukusho njalo umona. Hayi nami angwagqugquzela amagazi ukuthi kuyophela siyofana. Yabo. Kodwa umuntu ubuka amabhongo akhe into aqhoshe ngayo. Kusho uqhoshe ngani? Awuqhoshe ngento ephelayo. Uqhoshe ngentombi noma nkosikazi kuthiwa kuzophela phela. Ngoba umuntu ngase kwenzeke ashona ngithi yabo. Nakho bangimile nje ngiyasebenza oqhoshe ngemali uyophela sizofana besho nje baseba ngathi banomona. Kodwa imali kungasekwenzeka namhlanje uyasebenza uvuka ungasasebenzi. Of which ingaphela. Yabo. Ngimile la negameni lenkosi oqhoshe ngoJesu. Yazi lona-ke uma ezosimela ngaloNkulunkulu odala amazwe nomhlaba. Ngase kwenzeka simele uye kuze bengunaphakade ngoba lo Nkulunkulu wakhe mdala akekho umuntu ongakwazi ukumelana naye. Lo Nkulunkulu wakhe futhi akafi. Lo muntu engaselokhu emile. Angithi yabo. Kahle hle uma engaselokhu ebambe lo Nkulunkulu uzolokhu emile. Noma efa uma ibuya uyophila. Angithi? Amen. Jesu. Nkosi yami. Kuthiwa uyaveza ukuthi umbuso kaNkulunkulu uyoze awunakuphela, akukho mandla omuntu angamelana nawo. Ubona kubuhlungu kanjani emhlabeni imibuso utapu nje ukuchitheka amagazi lona ufuna ukubusa lona ufuna ukubusa. Kodwa owaNkulunkulu umbuso akekho umuntu uyawuketula, uketuke kume owakhe. Umbuso uyogcina okaNkulunkulu. Yabo. Uthiwa ukhulula bonke laba ababoshiwe. Uyakwazi ukubasindisa labo abambizayo lo Nkulunkulu. uNkulunkulu osebenza ngey'mangaliso ney'bonakaliso. Angithi sikutholile lokho. Itho umsindisile uDaniel phambi kwamehlo ethu uyashola yena uDariyo. Yabo. Ukuthi ukwenzile lokho uNkulunkulu phambi kwethu. Amen. Ngicela ukufunda amavesi awu-2 bese siyavala lapha esifundweni sethu. Cela ufunda amaHubo 76 verse 10. Amancwadi amaHubo 76 verse 10. AmaHubo 76 verse 10 afunda kanti ukuthi-ke ngokuba ulaka lomuntu liyakukudumisa, insalelo yolaka uyakuyibhinca. Surely the wrath of man shall praise thee. Angithi, as was the case here. Yabo. Kusho ngathini laba bazama ukubulala uDaniel. Yabo. Kodwa ukuzama kwabo akubanga yilento ababeyizama yena. Kunalokho yenza lemizamo yabo yavele yenza ukuthi iqiniso laNkulunkulu lichume laziwe lidunyiswe ngapha nangapha. Inkazimulo yaNkulunkulu ivele ibe enkulu. Angithi bebethi bona bazama yabo ukwenza lokho kwavele kwenzeka lokukhulu abangakubona ngoba nayo inkosi isivele yona iyabhala ntombi. Ilobela izizwe neyilimi emhlabeni wonke ukuthi elalela sekuzoba njena ngalo Nkulunkulu sekuzoba nje. Angithi yabo. Ayikho into esingayenza ukumelana neqiniso kaNkulunkulu. AbaseKorinte 2:13 verse 8. Ngisacela ukufunda le verse yokugcina bese siyavala. AbaseKorinte 2:13 verse 8. Bafundeka kanjena. Excuse me. AbaseKorinte 2:13
verse 18. Ngokuba asinamandla wokwenza utho uma simelana neqiniso, kuphela uma simela iqiniso. Amen. Awunawo amandla okwenza utho uma umelana neqiniso. Anginawo amandla okwenza utho uma ngimelana neqiniso, kodwa nginamandla kuphela uma ngimela iqiniso. Oh, kodwa unamandla kuphela uma umela iqiniso. Amen. So i-chapter ka-6 kaDaniel ivala ngalawo magama ekugcineni ukuthi uDaniel wabusa ngesineke embusweni kabani kaDariyu nasembusweni kukaKoresi noma uSayrus inkosi yamaPheresiya. Amen. Thixo uma esiphila ukuphila sizofunda isifundo esilandelayo uDaniel 7. Daniel 7 ingxenye yokuqala. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Ngithi ngimbonge. Yabo njengoba sesikuDaniel 7 kusho ukuthini? Kusho uhafu ama-chapters kaDaniel sesifikile kuhafu ngoba uncwadi uDaniel igcina ku-chapter 12. Siyozoqala u-7 kufanele ukuthi sithi 1. Angithi yabo likhona ithemba ukuthi sizogcina siqedile. Siyambonga uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba. Amen. Cela sithole umkhuleko. Nkosi siyabonga izwi lakho siphelona. Sicela usiphe ukulonda empilweni zethu. Lihlambulule iy'nhliziyo zethu. Unembeza wethu uvuselelwe ngalo lona kuphela. Ukukhuluma kwakho ngoba ikhona kuphela okuqondile, okuqinisileyo. Sicela ngazo zonke iy'khathi lapho esihamba khona. Uma sisaphila sisihlezi sazi ukuthi uNkulunkulu khona eduze kwethu. Ngakho imicabango yethu nezenzo zethu nakho konke esikwenzayo kumele ukuhlanzeka. Sikhathele Nkosi ukungcola. Mawusenze Nkosi iy'dalwa ezintsha ezamukeleka kuwe bese Nkosi zamukeleke nanakubantu. NgoJesu siyakhuleka. Amen.